Ngibingelele uzwa kwethu, ngibingelele nakulolu suku lanamuhla. Kusese ingosi yethu lena ethi Sidla Ngokhezo Oludala. Selifikile usuku okufuneka kuba nginikwazi ukunibonisa ukuthi lona ukhezo luyini. Futhi uma kuthiwa ngoludala seluludala uma kunjani. Ukuze lento ikwazi ukuba nesithombe iwa phambili. Okwamanje nazi izitsha zami ngibeke lapha. Ngithi ngifuna ukuthi nginikhombise zona ngoba zizosebenza kulo lolu chungechunge engiqala manje. Ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke siye phambili, kufuneka nginazise ukuthi lokhu kuyini, kwakhiwe ngani, kwenza umsebenzi. Igama lakho ngilazi ukuthi kuthiwa yini. Yikho ngithi akulethe lapha phambi kwenu nizokwazi ukubona bese emva kwalokho senikwazi ukuthi nibe nenkulumo eqondile nani nibona. Okusho ukuthi ngizoqala nje nganapho. Lokho engikuphethe. Leli bhula lakhiwe ngoselo. Into etshalwa emasimini ke imile nje ukubona sokumile ithanga kodwa kumile iselo. Lithi ke maselikhulile ke laze lavuthwa ebese kwakhiwa ke manje ibhula lokuthi kukwazi kwethiwa AMAS ubisi kuze kuzovuthwa kube namasi phakathi. Ngakho ke leli bhula nje obanibona lokhu okuvala phezulu yiqobo leli bathi abanye lihleza kuvalwa ngehleza la phezulu. Ngapha eceleni kunembobo enziwe okuthiwa umpotshozela ngoba ipotshozile. Lokhu ke umunge okusho ukuthi ke ivalva lengolimi ke lwanamuhla evala lo mpotshozela kusho ukuthi lembobo le ukwenzela ukukhipha umlaza. Kwazise phela ubisi maselwethiwe lapha phakathi. Uyahambe luvuthwe uhamba kwethu utshana ebese ke kuba yingcenyana njengaka yomlaza ngezansi ebese kuba ngamasiki aqheqhe ngaphezulu. Manje ke uma ngabe kukanjalo kufuneka umlaza lo ngaphansi ukhishwe. Usala amasodi ndwamba isaqheqhe. Yikho ke ngithi ke njani ngazise ukuthi umsebenzi walembobo le okhipha umlaza. Kuze kusala amasi wona azovuthwa adliwe. Yilokho bengithi ngingazise ngalesi sitsha ngisiphethe ukuthi yini igama laso futhi lisenza umsebenzi muni futhi sakhiwe ngani. Ngingene kulesike igama engilazi ngalo ngazi ukuthi kuthiwa luvubo. Abaye bathi ludiyo lwamasi. Cha, angilazi ke lokhamba. Ngiyoxoxa ngakho ngelinye ilanga ukuthi ukhamba ngani ngithi cha akusilo lolu ngokolwazi lwami. Lwakhiwe ngani ke loludiyo okanye loluvubo engiliphethe. Lwakhiwe ngobumba. Akuyiplastic le, kepha ubumba. Inhloso yakhona ukuthi ukwazi ukuvuba amasi enkomo nomcaba wenkobe kuvutshelwa lapha phakathi ebese ke kuyadliwa kulolu vubo engiliphethe. Lokhu ke yimbenge le. Lembenge yakhiwe ngani? Yakhiwe ngesimila okuthiwa lilala. Yini umsebenzi wayo imbenge? Imbenge lena ke eyokuhloniphisa. Umboza ngakho ukhamba lwamambawu, umboza ngakho udiyo lwamasi noma uvubo lwamasi okuvutshelwa kulo amasi ukuze ngabe bikho izinto engakulungile ingena phakathi la esithini.
kusebenza ke lokho kushuthi ke isidikiselo sovubo noma sokhamba lokhu ke imbeko ingene ke kulesi sitsha ke lesi kuthiwa yini na lesi sitsha igama laso kuthiwa liquthu QUTHU quthu umsebenzi ke walesi sitsha ke silondoloza umncaba osuke kukade kugaywe inkobe kwase ke sekuba khona umncaba ke oyiwona uzovutshwa ngawo amasi shuthi ke uthatha isikhala sophuthu ngowesikhathi namhlanje ngoba namhlanje kusebenza uphuthu kodwa kwakusetshenziswa umncaba owawugaywa inkobe noma amabele nawaphekiwa azinkomo ngakho ke ngithi angiwazise ukuthi ke iquthu leli lakhiwe ngani lakhiwe ngesimila nalo okuthiwa yilala akho kahle njengoba kulobile nje kwazokwaba kanjena ebese kwenza lo msebenzi lequthu nakho ke futhi okunye engithi anguveze lokho ke kubizwa kuthiwa inkezo ngenxa ukuthi uma kwakhiwa uyakhezwa la umlomo wakhona uzuzume ngendlela ofuna ngayo bayakwenza ke bayawuthohlezeke bakheza inkezo yokukha amambawu utshwala kodwa ke lokhu ke ngokuthi uma kuphakwa inkobe ebodweni kanti kuphekwa umbila owomileyo waseke usuvuthwana usuthamba kahle ukwazi phela ukuthi uzogaya uncaba suke sekuzinkobe ke lapho ebese ke ukwazi ukukha lapha sekuyinkelelo ke yokukha inkobe yakhiwe ngani ke lempahla lempahla lena njengoba nibona nje yakhiwe ngeselwa nayo futhi ke isimo sayo siyafana nesegula ngoba iselwa elisetshenzisiwe ukwakha le umsebenzi wawo niwutholile igama lakho nikutholile ebese kuba ke ukuthi ke kwakhiwe ngani ingene kulokhu ke okulandelayo ishe niyabona kunanembobo lokhu kweyinkongozeli ukhongozelwa ngakho uma kwethiwa ubisi lwethiwe eguleni kungena lapha ke umlomo wegula ebese uthela ubisi la futhi ke ngokolimi lwamhlanje ngathi lifonela kodwa ke ngazi ukuthi inkongozeli mina le nkongozeli yona yenziwe ngani na nayo yiselo elenzile umsebenzi ukuze kube khona lento yokukhongozela ubisi mawetha eguleni nakho kulandelayo yini lena ngokolwazi lwami ngazi ukuthi isiqabetho isani na isiqabetho isokuphatha noma ngabe uphethe umbila noma uphethe ubhontshisi noma uphethe yini edinga ukuphathwa nje usebenzisa luphi
uzoke umile uthi yona ke isiqabetho ke lesi sakhiwe ngani sakhiwe ngesimila naso lesi simila okuthiwa lilala sakhiwe ngelala naso ukwenza umsebenzi ubelula umsebenzi uye phambili isiqabetho nakho ke futhi okunye okulandelayo kuthiwa yini lena kuthiwa yiqoma ngokolwazi lwami ngazi ukuthi yiqoma yile kodwa abaye bathi isiqabetho neqoma into yodwa mina ke ngiyaphikisa isoso neplate akuyinto eyodwa nami ngazi kungifana kepha ke mina ngazi ukuthi liqoma leli umsebenzi weqoma yini nawo ukuthi uma omama beyofula emasimini babe layisha la umbila lo bawufula namaselwa azophekwa udliwe ifutho ekhase futho noma eyomba ubhatata umama lapha emasimini ubuya nawe sewulayishe khona la sewubeka ekhanda umsebenzi wakho noma ugunyuzwa umbila uyagunyuzwa kusuke kuhleli lapha ikhwebu lezawo umbila la mningi umsebenzi weqoma lakhiwe ngani nalo lakhiwe ngalesi simila okuthiwa yilala umsebenzi weqoma ke yilo lakho okulandelayo lokhu ke kuthiwa isampompo abaye bathi sampontshi ningamagama okubizwa ngawo umsebenzi wesampompo yini umsebenzi wesampompo ukulondoloza izinkezo zokudla amasi uma sikhuluma ngenkezo sikhuluma nganakho lokho kubili sakhiwe ngani ke lesi sampompo sakhiwe ngesimila okuthiwa incema mawuya uzothwaza ushiyeze encemeni uzothola ezekhwaningi basho ke lesi simile isona esikhande lesi sikhwama okuthiwa isampompo abaye bathi sampontshi kushiyana ngokukhuluma mawuthi uyabheka la nansi ngibe okugaxwa ngayo lesi sikhwama ekuthiwa isampompo ukuze sihlale silenga kahle lapha esihleli khona lezi nkezo wena ibona nani zombili ayifani izinkezo kodwa ezokudla amasi zombili lolu lusha usezwa ngisho iphunga lalo ukuthi sitahla sini lolu wena uyalibona nani ukuthi lunjani ludala lolu luzobe ngathi lushintshe ngisho umbala walo okhomba ukuthi umakade asebonwa yingakho kuthiwa sidla ngokhezo oludala ongasezwa ngisho iphunga nje lesihlahla kulo suzwa uyintuthu yalapha endlini yokubaswa khona uzwe nephunga lamasi oyiwona la usuke uwadla ngalo isikhathi esiningi ngakho ke ngiyethemba ukuthi ke ngokwalezi nkeze engiyiphethe
kunye nalesi sikhwama sakho lokuthiwa isampompo seniyaqonda. Nakho okulandelayo yini lena ke isithebe wena wabuka athi isicephu cha isithebe lesi sakhiwe ngani sakhiwe ngesimila okuthiwa ngumuzi igama lesimila yini umsebenzi wesithebe na uma kudliwa noma abe kudliwa inyama kwendlalwa sona kube ukudla kudliwe noma ngabe kuthiwa kugaywa inhlama yokwenza isikwa sombila sona sibekwa ngale wesekelo etsheleli ebese ke uma kugaywa kuye kuyoshona khona lokho kudliwayo okugaywayo ngani ngalesi sithebe umsebenzi waso ke ninge uqede kodwa benginika lemibili. Nakho okulandelayo ikhona ukuthi sengiyaphetha ngakho lokhu ke lithunga makuthiwa lethunga kayisengeli phansi bakhuluma ngento enjengayo ke le ukuthiwa ayisengeli phansi lethunga lakhiwe ngani ke leli thunga lakhiwe ngesihlahla ugwedwe kwagwedwa kwabazwa kwenziwa yonke into uze kuphume lesi sitsha esinje sokuthi umsengo uma esenga lokwazi ubisi ungena lapha phakathi shothi lithatha indawo yebhakede njengoba nibona nje kunembobo kanjena nje ukhomba khona ukuthi uthatha indawo yebhakede umsengi uma esenga ulekelelwa yilokho kusemaceleni okuzibambo okubizwa ngokuthi ngamasumpa. Uma uzokuthiwa ludumela emasumpeni kusuke kukhulunywa ngawo ukuthi ubisi suke selula seliyagcwala selidumela emasumpeni. Umsebenzi wamasumpa mningi-ke akikho ukuphatha kuphela kodwa uma ngabe senga omunye wabasengi ulubeka la emadolweni ebese wona ekwazi ukumbambela lungaqathaki phansi ithunga kepha amasumpa namathele emathangeni asenge kepha komunye ubeka phansi asenge aqede ebese ke bamba amasumpa ke lawa ke ahambe ke nalo ithunga.